In 2026, when you buy a car, consult. When you buy a house, consult. Even ngisho nawuthola indoda, consult. Nawuthola boyfriend, consult. Nawuthola girlfriend yenza njani? Abobuza. Buza ukuthi unjani lo muntu, mhlole esimeni sikamoya. Asisho ukuthi miyeke. That's why some akusinga amademoni. Eyenza ukuthi uthenge imoto namhla kusasa bese iyafa. That caused you to Bese ucabanga ukuthi amademoni alwa nawe. Then you think it's demons that are Demons. fighting. No, it's not the demons. Ukungahlakaniphi. Nathi kunomuntu ke ongeke ukwazi ukumkhuza. Umuntu osemathandweni angeke ukwazi nje ukumkhuza. Umuntu nakasemathandweni akekho sober. Ne-emotional intelligence yakhe ayisebenzi kahle. Abangangayi. Enza njani? Noma ungathi hayi angeke ukwazi ukumkhuza umuntu osemathandweni. There's nothing you can say to them. Number 2, Okwesibili, umuntu onemali akakhuzeki. Futhi owini lotho ngeke umkhuze ngalutho. You can't give counsel to that person. awunomcebisa lo muntu. Number 3, umuntu ovutha kakhulu. Sure. Uthi na ukhuluma naye athi, thank you Jesus. When you speak to them, they say, Nkosi Yesu. Athi yes Lord. Ewe Nkosi. How tata? Oh! Yeah.